Sikubingelele sikomwele ohlelweni lethu lomnandi kakhulu masithi khona ezikabhoqo well studio lapho khona sikwethulela abaculi bakhe abahlahlosile nabanohlonze sikuphathele inkaka sikuphathele amagagu njengamanje ke ngikuphathele inono ngikuphathele insizwa lensizwa ke bathi umancelisi mfowethelezi ushengelo izoke isibingelele bese ke isizwa futhi ukuthi masikhuluma ngomancelisi sikhuluma ngoba nake sikubingelele insizwa kithi. Yebo bhuti, cha njengoba usoshilo ngeke ngisageqa amagula nami ngiyazibongela ithuba engilitholile namhlanje. Mfowethu ngifuna ke sibuke insizwa efikile kakhulu kumaskandi futhi abantu abakhombisa uthando kakhulu. Ngifuna ukuthi ke siyibheke lento sithi kuphindele emuva kancane sibuke ukuthi kahle kahle masikhuluma ngomancelisa sikhuluma ngobani? Masikhuluma ngomancelisa, umancelisa indandane sikhuluma ngebhungu lasemahlabathini olundi. So nanokuthi ke abantu phela abanye mhlambe bagcina isikhathi sengithola ukuthi sebexawa na igama uyabona kodwa kahle kahle bengivele ngomancelisa indandana hayi ukuthi kuqala njengoba abantu sebengibona kulento yomculo. Leli kamancelisa mfowethu liqhamuka kanjani ngoba mhlambe abantu ngoba liyamanisa nokuthi intandane ezithize mhlambe kubuka sengathi wela kizo kubuka. No kahle kahle ukuba umancelisa kwami nanokuthi kunento engifuna ukuyiveza lana njengento engijwayele ukuyibona kakhulu abantu okuyibona abangilandelayo nabalandela nje into enamphakathi bathanda ukukhala kakhulu ngegama ikakhulukazi ngathi ngalishintsha bathi alingeni kalule ebantwini. Namhlanje ngifisa ukuthi ngisebenzise ukuthi indaba yegama nayo ngithi ukuyiveza ukubaleka kwani nanokuthi lisima kanjani ngoba ngiyabona ukuthi basuke bengazi indlela abagcine nabo bekhomenta ngayo. Ingakho bhuti ngicela ithuba lokuthi ngiqale ngichaze le ndaba leli gama leli kahle kahle. Anginankinga mfowethu. Mina ngumuntu onesiphiwo sokucula bese ngiba nesiphiwo sabantu abadala ke ngokwesintu. Lezi iphiwo ngihlakaniphe mina sibangisana noma bengingakayiboni mina. Kodwa nje kuningi mhlamba obekwenzeka kugcine kuveza ukuthi kahle kahle nala emculweni sikhona isiphiwo enginaso ukuthi wabe ngingaxilile kakhulu. So endabeni yegama ukuze ngigcine ngomancelisa kwaqala ngokuthi mina bengumuntu obekhonza ukusiza kakhulu isikhathi esiningi. Noma uthola ukuthi nje mangenze isibonelo uthola ukuthi mhlambe uxakekile lolo sizo lolo ngaba nalo. Ngiyengikhetha ukuthi isimo somuntu ngathi singaba ngesami kahle kahle. So ukuze ngigcine ngizolithola bengumuntu into yami engithatha nginikeze omunye umuntu. Ngisho ekhaya ngoba leli gama ngisuka nalo ekhaya bengumuntu obethanda ukuthi uthola ukuthi khona ingane yamakhelwane. Ngithanda ukuthi noma ngakuthiwa isimo sikanjani ngilwele ukuthi mangabe ngiyadla ngeke ngize ngidle ngedwa ngizodla nayo. Noma ngakuthiwa kubo umuntu wasekhaya kade eyibona thatha idla mina bengakwazi ukuthi ngidle ngedwa ingane yamakhelwane ingadli. Bengumuntu benjalo. Nangento eziningi ke nje bengithanda ukusiza isikhathi esiningi. Ngagcine ngihamba nawo ke lawo magama lawo kodwa ukuhamba kwesikhathi kwabonakala ukuthi leli gama leli vele kahle kahle yigama engathi ngiliphiwe ngilinikeziwe ukuthi ngumancelisa indandane kanti ngizogcineke sengathi ngizoncelisa nangokomculo ke ngisho kanjalo ke lawela la kubalandela bathize. Nanokuthi enye into ngoba mina izinto eziningi engizenzayo ngizenziswa isimo esisuke sesivizithi lonto ngidalelwe. Njengoba abafowethu abaningi bethanda ukuthi ngabe ngiyalishintsha ngiya-understanda ukuthi umculo mangubheka nami ngehlola manje noma izinto zakudala ngingazazi zonke kodwa izinto ezenzeka manje ezizinguquko ngiyazibona. So abantu banalento abafuna bona ukuthi bangithwistele kuyona le ngibalekela kakhulu ngoba ngizogcina ngingasaveli ubumina bami uyabona. Abantu abafuna ukwemukela ukuthi ngiqhamuka ngiyimi futhi bamukela izinto ezintsha into eqala ngami bafunda ukuthi sekunento ethile manje njengoba sekukhona umancelisa indandane bona bazombheka ngaleso lokucula. Angikwazi ukuzipha igama ongelona elami noma angikwazi ukuphuma entweni ehambisana nomlando wami ngoba egcineni kwakhona ngeke mangikhipha ingoma eright bayigxeke kodwa mangikhipha ingoma ebheda bazoyigxeka. So lo ngoma le eright abayifunayo bazoyithatha mase beqala bengiphuca igama elinomlando ngoba ngembethwe elixhumene nabanikazi balento le abayifunayo abantu. Hayi wethu ugeqa amagula ngabe nami nginamanga futhi nombukele ekhaya uzofakaza. Ngifuna sibuke uthando lukaMaskandi ukuthi ngabe ikhona insizwa mhlambe beyicula ubukela kizo eziningi nalo ezibe isibonele esihle kakhulu zenza ukuthi lento ngempela iqhubeke yakhele kuwe nanoba kade uvela ubona ukuthi hayi iqhamuka njengesiphiwo osiphiwe abantu abadala. Buti into engizoyisho into kaMaskandi mina ngangingazazi ukuthi ngizogcina ngicula kodwa njengoba ngivezile ukuthi abantu abadala abathuki kakhulu uma bekubona lezi zinto ezenzakalayo.
ngoba ngicabanga ukuthi bona kwase kukade vele into yami beyibuka kodwa ngelinye ihlo mina ngaloso sikhathi ngangakwazi ukuthi ngihlukanise izinto. Kodwa into engiyikhumbula kahle noma ngingakukhumbula unyaka into eyenzeka eyaqala ukugqamisa ukuthi ngazi ukuthi ngizoba khona kule nto eyiginci, ngoba ukugqoza ngeke ngisho ngithi qale bekulalela amakhasethi gqozwe nje ugqozele noma yiphi ingoma. So ngeke ngihlukanise ukuthi kwaqala lapha ngoba sasibaningi, kodwa abantu esasibaningi nabo asikho la sonke ngedwa manje. La manje ngeke ngize ngithi kwakuza izimpawu lezo. Kodwa la ngibona khona impawu ukuthi iqale khona. Ngangifunda isikole ngicande ngangifunda standard 9, standard 8, ngangifunda standard 8. So kunomfowethu besingamanxele naye ngoba ngisebenzisa lesandla lesikhathi esiningi esikoleni ke nje siclean ngoba ngumuntu oyithandayo kakhulu mina. Nje ngumuntu oclean, hayi ngalento yabantu yamapolitiki ezomculo ngoba abantu into bayithatha bayifaka kuyipolitiki. Ngiclean nje ngokwami ngisho kanjalo, hayi ukuthi ngiclean ngokodumela noma ngokwamatemu akhona la endimeni noma ngangithola ngendlela kodwa azobe ethola umuntu orong ngoba vele ngiclean nje straight. Angifuni ukupha igama lokho ukuthi kuyini kodwa nje ngiclean. So la engikhona ngisekuthenini lo mfowethu lona kushuthi sasesishela ngoba sasesikhulile. Benginokuthi mangiphuma esikoleni mhlambe nami ngihambe ngedirection thothi ngilandela umuntu wesifazane lo ngisuke ngimshela leso sikhathi. Na kushuthi mangabe ngenza lo nto umfowethu bengiphathele incwadi zesikole. Nami futhi makuyimi kuyena bengiphathele incwadi zesikole. Indlela ke kubo kushuthi ufika kuqala bengidlula ekhaya kubo ke ngidabula lapha khona ngifike ngishiya incwadi zakhe zesikole bese ngidlulela phambili. So kubo kwakuthengisa utshwala lobu besizulu mangikhumbula kahle. And then into eyenzeka ngelinye ilanga ngoba ngifuna ukulanda lento yami nokusondelana nokucula kahle kahle. Into eyenzeka ngelinye ilanga ngathi mangifika ngidlula ngingena kulowo muzi futhi le ndlu okuthengiselwa kuyona utshwala yindlu engase gateini. Ungena kuleli gate uyakwazi ukudabula lapho uphume ngegate elingaliyana. So ngabizwa omnye umkhulu wayehleli nje lapha nezalukazi zendawo kushuthi ngathini kwakuphuziwa ke bese ngiyangena ke lo mkhulu wayephethe isiginci esasina 12 yeintambo. Ngafe ngaqosha ameduze kwakhe wayehleli ngasemnyango. Wayesengibingelelwa ngibuza ukuthi ngwakuphi ngamtshela ngindawo. Umkhulu nje okhubazekile wayenenyawo engalingani. Fake lesi sicathululisi lesesikhulu. Yeah lesesiba sikhulu. So lo yamkhulu loyana into ayishoyo kimi wathi angidlala isiginci ngaleso sikhathi leso. Nanokuthi izinto zabantu abadala ubuyisaba into enkulu njengesiginci nje ukuthi ungayithinta mhlawumbe ifa ngoba ngishifoni wawuyisaba kudala. Besithanda nje masizi inkosini ekhala sisondela lapho ubala ufuna khona uyesaba ukuvela kahle ngoba nje uyabona. Bekunalonto leyo inhlonipho mhlawumbe ibisezingeni elinye lingafani namanje. So kwakubanzima ukuyithinta nje lonto leyo ngoba wazi ukuthi yenye into enkulu kakhulu. Kangangokuthi abantu ababehlele endlini ezalukazi ngikhumbula kahle kwaze kwaba izona ezingicabangelayo bathi hayi awuyekela ingane ihambe ekhaya ibambelele ilambele. Wabatshela wathi lo mfana lo kade ngifuna lengane lena kade ngifuna lengane lena ine talent lesiginci. Kushuthi ilaba abantu laba abasebenza ngabantu abanobufundisi lobo ungathi basezayoni izinto ezikanjalo. Kodwa lo mkhulu loyo wangeyena wasendaweni mangikhumbula kahle. Kunendawo ehlala abantu abakhubazekile ngakithi bathi sevukana uzoyazi kumuntu wasemahlabathini especially owazi ekhaya. Ihlala abantu abakhubazekile ngoba ngicabanga ukuthi kunezinto ayizoyilungisa ngoba wathi ukuhamba kwesikhathi mase sixhumene naye wakuveza ukuthi usezohamba njengoba befikele kule ndawo kunezinto abezoyilungisa kushuthi eqondene nesimo sakhe. So into eyenzeka wangidlalisa isiginci ngahluleka ngasaba kodwa ngesikhathi sengihamba kulo yami ngishiya ngoba naye wayize ngokuzophuza kodwa efikele kulo muzi kule ndawo le ekhona lapha endaweni. Ngokuthi ke wayesebaza abantu basekhaya ngoba bavele bathi ingane yakubo kwabani khona omnye umalume omdala ekhaya ophuzayo utshwala besintu kushuthi basebazanela khona lana ke endaweni zokuphuzela ngoba bathi mabethi ingane kabani washeshe wathola kahle. And then kunegama lisho kwathi ngicela ukuthi ufike evukani kwakulesihlanu ngicela kusasa ukuthi ufike evukani ungivakashele ke sizodlala. And then ngavuma ngakusasa ngoba ngangisaba thema sengifuna ukuyidlalela ibhola le manje indlela idlula ngakhona. Ngiyomkhulu esengibiza lapha indaba yesiginci ngoba mina isiginci ngiyasaba ke. Ngaze ngikhumbula ngaze ngathethiswa ubaba baserenke lapha bathenda oduyezwe uyabizwa lapha ngase ngiyakhona kodwa ngangiziba ngamabomu. Shuthi nje ke saqala ke ngoba into engayinothisa kakhulu wayengasazi isiginci naye. Ngoba wayeshaya into ephambana nalento ayishe emlonyeni. Nami ke wathi mayenginikeza ke ngangithi mangishaya into engasebenzi into engazwakali engakhulumi kahle kahle.
acule naye engazi ukuthi ngenza into mhlambe ayizwayo. And then nje kwasekuqhubeka ubudlelwano kanjalo kwaze kwashaya ikhathi zokuthi ke usezohamba buyele kwela kubo wathi hayi sengizohamba ke ndodana mina ngizoshiya kwena isiginci sambe siye ekhakeni isiginci ngizotshela umalume wakho. And then sengizohamba mina ngiyolimela ingane zami le kushuthi uneyindawo uyalima le ipinashi izinto kanjalo ulima ithombo lokhu itshalo lezi njengezipinashi. So nangempela ke wahamba kwasho ukuthi ke emveni kwalapho ke ezinye izinto ngoba kungalendlela kumaskandwa manje umaskandi ngobuka ngehlo lokuthi mina ngathi usuphumile endleleni. Ezinye izinto ke noma uzoyiveza zisuke izoba ngokukhuluma kodwa egcineni kwakhona iqiniso likhona. Into ebiyenzeka lapho ngalowo nyaka lo it was 2009 iyangithusa indaba kakhulu ukuthi abantu bakhulume ngomgqumeni esikhathi esiningi. Kodwa ngizozama ukuveza iqiniso ngoba ukugcina kwesikhathi kunezinto ezoqhubeka uthola ukuthi ebantwini igcine seyiveza izinto esengadlula kuze ngabavezelanga. Into ebiyenzeka mina isiginci sengihlala naso ebephila ke umgqumeni yona labantu abahlale bekhuluma ngaye. Angazi nami kwakwenziwa yini ngoba isiginci ngase ngiqala ukusifunda kodwa into eyayisenzeka sasike sidume endlebeni. Ngivuke ngidlala into eyenza ukuthi ke ngizidlale nangomnyama gcine sengingazizwa noma ngiyabheda noma ngidlala kahle kodwa nje indlela yami yesiginci mina ke bengiyiphupha ke le ndoda yomgqumeni mina kahle kahle futhi ngalokho angisholo ukuthini ngoba angiyena umuntu othanda ukuphawula izinto eziphawulwa kakhulu abantu isinome kanjani kodwa futhi wayiphila lapho ngoba into engikhumbulayo kunomnye umsebenzi wakhe okwakuthi mangibuka izinto ngiyibuka kanje uthola ukuthi into esengiyazi uyabona mangikhumbula iDVD ngicabanga ukuthi SMS kunengoma ethi sizingonyama la khona ongathi qhamuka into enjengebhubesi ifike ihlale la esifubeni komunye umuntu ongathi umlungu wasesiqeweni le nto yayenzeka lapha ngutshela nje iqiniso anginasikhathi sokudlala ngoba la hayi ukuthi ngiyadlala mangikhuluma izinto ezisuke zinje ngoba zinjalo. Le nto ngathi ngingakayibuki le DVD ngoba ngangayilandela kakhulu izinto zomculo ngalendlela ngangayilandela ngoba mhlambe ngabe kade ngavela nganakho futhi ungakayitholi ngempela nami yabona nje indaba ezinto ezikanjena nje lezi ezikanje ngoba kunje ngangakanaki lutho into eyenzeka umsebenzi ngathi mangibuka iDVD ya SMS hayibo ngabona straight ukuthi hayibo lento ngiyayazi lento kungengawo kumculo kuphela nakwezinye izinto mina izinto namanje kusathi mangabe kwenzeka into live kube live uthola ukuthi into eseke kimi yafika mhlambe ngandlela thizeni ngayazi so ke indaba lombhemu ubefika yazi bekuba ngazi ukuthi ngihlaselwa umoya othile awulento ocindezeleka ngabe ngithi mangisendlini mangilele uthonga umngafi mhlambe ngicabanga mange ngacisha ilight kodwa nje kuba nento engathi ngihlaselwa umuntu yabona ngathi kunomomo obongicindezelayo kunesigqiki sami esasihlala lapha na ke umbhede uyayazi indlebhu ngemakhaya ukuthi konke kulayiduzane isiginci sami sihlala lapha bese kuba eminye imithanyana ngoba saseshela yokuphalaza la nezihlanzo zami igezi ulijo yebo nakho so lo mbhemu wayefika egqoke ijacket eblue mayigqoka ijacket eblue mayifika afike ayiyele nesigincini uthothi lapha ngisakwazi ukucontrola lutho mina sengibuka nje ngibanjwe ilento engibambile ngisakwazi nokuvuka ngihlale and noma isimo yakuthiwa khona into engifuna ukuyilawula sengikwelinye izwe sengivimbekile awukhale wezinto ngeke aphumizwe noma ngithi ngiyamemeza kwenze kulutho uthi uyanyakaza asithatha isiginci adlala ngiphinde ngibone sesikimi khona nginjalo kodwa kube nento ethi kimi no ngifuna ukuphuma kulento lo muntu ngathi ufika kanjani la ekhaya akusiye kahle kube nginento kanjani kodwa uthola ukuthi le nto igcinise emqondweni angikwazi mina ngifana nomuntu obanjwe umoya othile yayibona lonto leyo ahleke mangidlala noma ngangingakagcwala mina ngesiginci khona lokho kudlala kwami ngidlale kodwa ngadlale ngilele kodwa kufika kuba ngazi ukuthi uyanginika ngezidlala uthola ukuthi mhlambe mangidlala ahleke kube ngazi ukuthi ngidlala into esebenzayo kwahamba ikhathi ke kwaze kwafika nendaba zokuthi ke ayi sekushona umuntu okuthiwa umgqumeni ke into kanjalo kukhona mhlawumbe ukuyikhonza le ndoda ngoba phela niyawudlala umculo uyawezwa ingoma zakho uyezwa ngizokutshela enye into ke khona into ebijwayele ukusho abantu ko TikTok mina ngathini abacula abaningi oshuna ke ngisho oshuni ngoba abantu kufanele ba understand kakhulukazi abafowethu abangayidlala iginci ukuthi le yanto iwushuni ukuthi thina ngoba ke singamazulu esikhathi esiningi asinaka izinto ngokwesikole ukuthi zimi kanjani bona bazi ukuthi udlala ubani mawudlala istyle kanti mawudlala uC udlala uC khona uhalf C khona ufull C
Uyanderstand bona bazi ukuthi khona isichunu khona isiZulu khona ini kahle kahle osho mina ngidlala uF ngasithatha isiginci ukuthi oba ngishiya endlini ngidlala uF bazofakaza abafowethu la emabhozeni ngoba ngibhizi khona njengamanje ngenze album bazofakaza ukuthi mawusunami mina ngidlala uF okuculekayo noma indlela abantu ababuka ngayo ngoba basuke akuyona intembi iyona ndlela italente lami limi ngakhona bagcine sebethi ngidlala istyle sikaMgqumeni noma ngibuyisa le nto kaMgqumeni uyayibona lonto leyo kodwa ke angidlali sona asikho istyle engadlali but angizidlali ngokokwami mina nami ngithanda ukuyi-challenge ngento so ngidlala uF ngoba abantu abaningi ngiyabona ukuthi abekho kona mawubuka mfowethu umdlalo wali ibhova nendidane ungathi lo mdlalo uthathwa ubeka kumaskandi mawubuka nje ngisho ngithi uthathwa ubeka kwelinye izinga ngoba mhlambe nami njengoba ngibona kukhona nami engikuthatha njengokuhlakanipha kwabo engibona kungisebenzela kwayimina hayi ukuthi nginakusisa kakhulu mangizokwenza umsebenzi wami ngiqale nginake abaculi abanjengabo kodwa nje indlela yokuyiphatha nanokuthi kwesinye isikhathi uma umaskandi ungayithathi izinto personal ngoba zange ngizwe mina kuthiwa uMgqumeni uDutsholo Mtshengiseni kodwa khona ngibese ngikwazi ukuthi kunalento engathi beef phakathi kwabo so umaskandi bakwazile ukuthi bawukhulise ngoba uma ngabe ucabanga ngomtshengiseni ucabanga njengomuntu obethandwa abantu futhi nje ufunda nezinto ezinjengokubekezelela izinto ngoba abantu bakhuluma izinto ezibhlungu ehlukahlukene ngabaculi uyabona mangibuka laba abantu okhuluma ngabo owenza ngabe isibonelo abantu engibona ngazi ukuthi bebesemehlweni abantu kodwa inhlamba no abantu abayinganxanye bengona amanzi beqhamuka nje izinto ezinzima ezihlukahlukene so nami kunento ekikhulunywa umuntu uthola ukuthi ngiyakwazi ukuthi ngibe strong futhi ngiyithathe ngiyenze belula ngayithathi ngifaka enhlizweni ngamanye amagama ngiqonda ukuveza lento ukuthi umculo bawukhulisile kuyikuthi phela njoba sekumanje abasekho njengamanje ngithi mhlambe nabo ngabe sebecontribute more than lokho okuyimanje kodwa khona bawucathulisile ngoba abafikile nabo ngicanti bathole umgwaqo uvulekile la kade kuhamba khona labantu okhuluma ngabo masibuka mfowethu indaba online aphelile amacassette mfowethu kwaphela ama-CD njengamanje online mfowethu mawubuka indlela okwenzeka ngayo ngathi lingakanani ithuba elitholwa abaculi futhi lihle kangakanani molibheka noma libi kangakanani ngathi lupho ushintsho luza online mawubhekile nje lento ya online mina ngowami umbono straight ngibona ngazi ukuthi i-right yona ngoba nale yama-CD bese bekhala kakhulu bona abaculi ngayo le online esite mhlambe mangikhulumela ekuthengiseni ngibona i-right mina ngoba le yama-CD ngempela noma engaphelile kahle nya bekhona laba abathengisa ngoba ama-radio ayazama ukuthi angabe sabanayo indawo ukufaka i-CD kodwa ngibona ngazi ukuthi indaba ya online mina ngibona i-right ngoba ngibuka ngeso lokuyiqhathanisa nama-CD yangithi so i-right ke ngoba ngiqhathanisa nama-CD akulula ngempela isikhathi esiningi njoba kuno wifi kunani umuntu uyakwazi ukudlala ingoma la ayidlale online azawufika eNatal njalo I understand lo nto leyo and ngoba abantu into bahambisana nesitayela izinga le fashion yamanje sesobheka ngokomculo ngibona ngoba wonke umuntu ugijimisa ifashion angithi umuntu ukubona njengazi ukuthi kukusalela emuva indaba okuthengana ne-CD uyabona lo mqondo la obalekelayo uzobooster ngapha ekuthenini umculo abantu bawuthenga online ngoba ukuba ne-wifi nje umuntu ukubona ngazi ukuthi kuyi-style right ngesikhathi bethatheke intweni zesimanje manje kuyahambisana so mina ngibona kanjalo mfowethu kunento esiyibonayo enhle yenzeka ngicabanga yenziwe online ukuphela kalento kuthiwa uqhawe lami ibonakala lathi yanyamalala ungathi le nto ulimaza kanjani umculo futhi mhlambe ibuphi ubuhleze nabo mina ngokwami mhlambe ukuqala kwayo bhuti ngasho ngithi kwangezona inhloso zokuthi kube nje kodwa mina ngineliseke ngendlela ongakhona ngisho ngoba mina ngibuka ingqinamba engibhekana nazo njengamanje kunabantu umancelisa intandane abaphena ekhaya abanye bangishendeza bathanda ingoma yami benqena mina abanye banqena ukuvela abanye mhlambe ke kodwa kukhona lesimo lesi engifuna ukuziveza ukuthi le ndaba yokuthi ufavor umuntu othile noma kanjani mina ngibeka umbono iyalimaza kakhulu ngoba gcine ngasahambi straight ngokwama talent kufanele ukuthi usebenze kanzima ukuze abantu babuye ngempela nawe bakurecognize uyayibona lonto leyo so umuntu uvela acabangele lo yamuntu lo yanamfavor ngoba kufana nokuthi useyiorganization ethile so noma ngakuthiwa iyazama iyaphela
kodwa straight mina ngokubuka kwami kubalandeli bomculo kaMaskandi ayiphelile noma ngabe abantu okuyibona abalandelwayo mhlambe balwisana nayo kodwa ayiphelile ikhona iyasebenza. Yebo ke mfowethu umtshengiseni nomgqumeni bayenzile lento. Nayi phela sesiyibona isikuyigcome elisha noKhuzani. Ungathi mfowethu isasasa nokuhlonishwa kaMaskandi isikileso sigaba lingakanani? Hayi izinga lokuhlonishwa kaMaskandi liphezulu. Ngoba ngizozama ukubeka izinto ngoba angithandi kakhulu lento yokukhuluma into ngokwepolitiki noma ngokudefenda noma ngokuthatha iside ngisuke ngiveza umbono ngenhliziyo futhi evulelekile. Angithandi futhi ukuthi kube nalento ukuthi umuntu ngikhulume into ngoba ngithatha iside ethile. Lento nje ake ngibeke nje labacula abawu2 uKhuzani noMthandeni. Yobhuti ke ngoba badala ngokwengoma. Ngoba lento fanele igqame abantu bazi ukuthi wonke umuntu ongena emculweni ungenela ukuzothatha kancane abanye abantu ukuthi obanakho nawe uzokwenza lonto noma ngabe nginamandla mhlambe ngokomculo noma abe isipho sami sibona sesingakanani. Akufanele ukuthi mina ngiqale laba bantu laba ngithi ngizobahlonipha ngoba bengasekho mhlambe emhlabeni noma sekukhulunywa ngabo bengasekho. Yabona mina ngibona into enkulu kabi kulaba bantu labana ngeke ngiqale nje ngokuveza lokho. Ngenzela ukuthi nomuntu olandela umculo wami awulandele kahle ngetalent nangenhliziyo emhlophe ngenzela ukuxoleleka enhlizweni yami. Kuma nje nginomsebenzi ola emabhozeni engwenzayo kodwa kunabantu abaphezulu engibahloniphayo kakhulu okuyilaba abantu okhuluma ngabo nabanye ongababalile. We understand? Ngiqonda ukuyapply ngiyakhona uma ungathi uyabheka mangibheka mina iprofile kaMthandeni bese ngibheka nezinto eziningi. Ngiyabona ukuthi seyibooste kangakanani endimeni kaMaskandi. Angithi kumele nokuhle sikukhulume nje ngendlela okungayo. We understand? Mina njengoba ngumbhemu nje ngiyijongo ngiyayikhulela nami ngisemusha. Ngibona ngazi ukuthi ngoba ngibukela nasendlela abantu abagqoka ngayo. Abantu abaningi bagqoka njengomthandeni. Uyabona? Bagqoka ngiyengibone mangibuthi ayi ngazi ukuthi umculo ngazi ukuthi bamlandela ngokugqoka ilo. Uyabona? Kunjalo. Yeah, ngoba ngibona impahla esikhathi esiningi uthola ukuthi isicathulo mangesona lesi mangesona lesi. Wena ngiyakubonga ke lokho ikakhulukazi ngikubongela thina esingabantu besintu ngoba thina siyasilela emvamise ezintweni. So bona bayasikhanyisela ngoba sigcina thina sinamatalent eneyodwa sithi hayi mina ngumZulu mina. Uthola ukuthi kodwa manje isikhathi sithi manje iba sesikhathini sangaleso sikhathi. Uyabona? Uthola ukuthi umuntu ume nje kutheni nayi manginembadada akasahlukanisi ukuthi imbadada mhlambe at least ngayigqoka makunento ethile ngibhizi ngayo mhlambe thintana namasiko noma ke ngiswenka ngayo ngokwesimo. Kodwa manje laba bantu labana benza ukuthi sibe clean. Uyazi ukuthi uma ubheka umthandeni ungazi ukuthi ubone iartist lapha esheya elicula enye genre. Mina ngiyakuvumela lokho ngoba akusizi lento ukuthi sizofuna ukumisa izinto silokho saxekwa sabukelwa phansi sabukiswa kweziqhaza siyizo vele kodwa ekubeni umbhedo lala awulala esikhumbeni usulala embhedeni kodwa uzothi ayisuka lezi zinto zenu nginakho nawe usenqane ukulala esikhumbeni sikhuluma iqiniso ngena ngisho ukulima uhleli la igoli uchitha isikhathi esiningi ufuna ukuya emakhaya umbili usu right. Uyabona lonto le kukhomba nti nawe ubuswa isimanje manje. So mina ngiyayithanda lezi zinto ezenziwa ngisakhuluma ngomthandeni. Nanokuthi nje ngifunda izinto eziningi kuyena lo yambhemu uyakwazi ukumela into yakhe. Kimi ubhuti ngempela engimhlonipha kakhulu noma abe kunjani. Futhi angifuni nangelilodi la ngokuthi ulimi lwami luze liphambuke ngifisa ukuthi ngaso sonke isikhathi angifisi ukuthi ngixoxe naye kodwa nje ngifisa ukuthi izinto ezinhle ayizona noma lesi sithombe esikimi ngaye size sibe khona nje uNkulunkulu azangithathe noma zamthathe uma ngisesentike mfowami ngene endabeni kaKhuzani ngiphinde futhi ngiveze lokho ngoba ngumuntu ofikayo ngifuna abantu izinto umqondo wami bawufunde kahle bengaze bangithathe bangibeke endaweni ezwrong ngigcine sekuba ngazi ukuthi mina uhlobo mhlambe lo muntu ngizolwa nabaculi noma kanjani. We understand lonto leyo. Sengikukhuzani ke nakhona futhi ngizocela abantu bazwisise ngoba ngizochaza into okungakhona. Uyabona? uKhuzani le ndoda leya nawo kuningi okuthuthukise uMaskandi ngayo futhi ukuchule nobuchwepheshe lo yamuntu loyana uma ngimbheka unedlozi lesalukazi lele olibona ukuthi linesineke futhi mase lifuna into yayo leyifuna uyabona noma ngabe kunjani la suke ebheke khona noma ngabe kuthiwa mhlambe liguqubele liyana Lwisa Mantsha indoda eyazi ukuthi ngizofika ngidlule mina lapha
Yabona, umuntu ohlale ne-courage kuyona yonke into ayenzayo. Nanokuthi futhi naye engxenyeni yakhe uma ungabheka izinto ngendlela esezenza ngayo nemicimbi oyibonayo ukuthi le micimbi lo isuke ikhombisa ubuhlakani ukuthi ngempela lo muntu lo uMaskandi uyawucabangela izinto ezinhle. Uselapho nje ngifuna sibuke indlela uyakhumbula ukuthi abantu bebeselectwa ngama followers beselectwa ngani lokho kunxusa abantu ukuthi kushuthi mhambe umfollow uJive hambe umfollow into encane Yebo. kuze umkhulise yabo izinto ezifana nalezo uzubuchule kufanele simncome kakhulu Ngiyamncoma kakhulu bese nje ngiphinde ngincome enye into. Uyazi kulento umculo ube uwe ngoba isuke kunezinye izinto eziseceleni osuke uyinikiwe izohambisana lento yokucula othola ukuthi ngokwedlozi ngoba ngikhuluma mina laba bantu baneziphiwo mawungalalela khona izinto abanazo ngoba umlaleli kufanele kumele into ayi-understandayo ukuthi ngesikhathi i-artist ulihlohla noma mhlambe ulikhipha endleleni noma ulifakele ingcindezi kwenye into thola ukuthi alinayo indlela yokuphendula noma alisena ligcine selihambisana nalento ninenisho kwesinye isikhathi ezinye zezinto ungazi ukuthi singangabi personally uyabona ngoba umuntu kusuke kunezinto ezinye kusuke kufanele ukuthi zihambisane nesiphiwo sakhe uma ungabheka uKhuzani lento ebhola nani uyena uyabona uyena ukuba khona kwakhe le bhola ngikubona kudlala ibhola uMaskandi nale micimbi leyo olwayit nani le nto leyana bafowethu lo muntu leyana ingilozi yakhe leyana umsamo waloya muntu leyana yonke into enibonani bona umsamo wakhe ungazi uthi ungeze wamphoxa omunye umuntu ngoba usuke udikibalisa lento efihlake lahamba nayo uyabona so lo mfowethu womlalela makuthushi ibonga angikhathanisi umuntu ngoba umuntu kunento kufanele ukuthi uyibone egqamile wambheka makuthiwa usho izibongo lo yambhemi loyana uma izibongela ukulalele kahle khona into ozoyithola ukuthi lo muntu lona kusuke ngase uyena angithi nami ngiyazisha izibongo ngizwe ngendlela nami izibongo enginikwa ngakhona ngiyayazi lento yasekuyibongeleni you understand ukuyibonga lo yamuntu leyana ngempela ila khona lento ekuyena enyathela kakhulu ngamandla you understand lo muntu uma ungabheka mawumbuka angeke umsebenzi wakhe uqhathanise naye yena udlulwa ngisho na umsebenzi wakhe ngendlela asebenza kanzima ngakhona uma ngabe umuntu esekuthiwa kasekho emhlabeni uthola ukuthi abantu baya recognize ukuthi lo muntu bebaluleke kangakanani mina nje ngiyamsaba nje ngenye indlela futhi lento yami yesiginci nokucula bafowethu angizile emzabalazweni ngisho bafowethu bangazwisisi mangithi angizile angizile ukuzobhuduzela mina ngiyalayelwa ngiyalawulwa engikukhuluma ngomlomo wami kufanele kube yilokho kuyikhona futhi okuhambisana nendalo yami nezinto engilalela engihamba nazo ezifihlakele ngoba mase ngibhekene nemic lapha kusuke sekwenzeke ezinye izinto kufanele ngihlale ngiconnected nalabo abantu abangithumayo abangifundisayo abangiyalayo so le ndoda leyana indlela eyiyona ngiyayihlonipha kakhulu ukubani kuya ngami nje kunabacule ngabe sengibaphe amagama athandwa yimi engazi ukuthi ngiyoyizibisa ngokubakhumbula ngawo mhlaba engasekho ngazi ukuthi kwaba yini izathu sokuthi lo muntu ngimuphelele igama imnandi inkulumo mfowethu abantu bathi bayilambela ingoma khona bafisa ukubaphe khona mfowethu okuwuju singathi umancelisa kukhona nakabaphathele khona abantu ngoba sisemabhozini manje istudio esikhulu mfowethu bakhale ngestudio abantu bathi akushintsha istudio bese wenza lento imnandi ngoba khona into angathi uyiphethe lo mbuzo wakho yazi la uma ngibheka kakhulu lapha ku TikTok wami ngoba ziyabuya lapha ku TikTok wami abantu kunengoma yomsila wengwe leya ngoma leya yomsila wengwe abantu abanye bathi babona ukuthi into yami iphelela khona ngazi ukuthi leya ngoma leyana igqibe umgodi mhlambe ngeke ngikwazi imba umgodi engeke ngikwazi ukugqiba kanti futhi kuzobaxaka futhi lokho abazokulalela la ngoba phela manje noma ngeke ngikhuluma into eziningi kodwa isithunywa sami simngenyawo manje sesimukela ukuthi ngingenile kuMaskandi uyabona futhi bafowethu hayi ngibona ngazi ukuthi abantu ake bewuthathe ngenye indlela lonyaka bengawubungese elijwayelekile ngiyabona abaningi abakholwa mabebona mina basakhuluma izinto ezihlukene kusazocaca ukuthi ngikhona ngempela angithandi futhi ukuthi bakubheke ngokungiqhathanisa noma bangibheke ngeso lokufuna ukucindezelana bodwa ebantwini ababafavorayo akabe bheke nje ubuhle bento ke bemukela izinto ezinhle ngoba uma ngabe ula ezingqweleni noma ukulento yobuMaskandi noma kulento yiza ngeqiniso man
awuthi noma uzokhuluma amagama uyikhumbula ukuthi ubani udabukaphi. Uma uthi umuntu ngempela umnguni ngoba ngeke ngisho ngithi lezi zaseNatal. Ma umuntu nje lapha emasikweni othintakalayo akupromote into enhle na ukube neinfluence endweni ezinhle. Khathi abaculi bezokhula kunabaculi abacindezelwa izinto ezikhulunywa ngomlomo. Kubona laba baphezulu abacula ngempela abacindezelwa nje izinto eziphuma ngomlomo. Mina njengoba nguMancelisa Intandane kuyohlale kungikhathaza ngoba angiyona naye lenhlobo ethanda ukuphikisa ngokomlomo exchange noma inkulumo mpikiswana le engisuke ngiyibona ukuthi iphumile endleleni. Angiphenduli isikhathi esiningi lapho kodwa ngiyengidabukela umuntu okhulumayo bese ngidabukela lo muntu okhulunywa ngaye. Kungcono futhi kwesisikhathi mina mayinetha mina izinto ngoba ngicabanga ukuthi umhlaba engibuye ngibe kuwona mina umhlaba wokubukela izinto phansi. Ngiyakwazi ukubona ukuthi hayi labantu benziswa nje ilayer level yokuthini indlela abadalwe ngayo ukwembuleleka akulingani namandla engwanikeziwe. Ngiyakwazi ukuphinde ngibacelela intethelelo khona bekhuluma kabi ngami ngoba mina into engiyiyona ile esengiyiyona futhi ezoba nkulu kakhulu ngoba already manje sengisegiyeni vela akusashintsha akusekho ukubuyela emuva. Kuningi futhi engiza nakho abangakubhekile ngoba nalento egama ngoba iyona enza ukuthi ngizama ukuveza kakhulu abantu bagcine bethi shintsha igama alingeni kanjani lizulu. Omfazi omnyama nje ngoba ayizethi umkhulu lokuthiwa uwashela imhlophe athi mfazi ambiza umfazi. Ukube kumanje ngabe kuthiwa ngene leli gama ngoba imiqondo yabantu isijwayele indlela abanye abantu abangena ngayo emculweni. Bangena ngodumela ukuthi hayi wena uzongena mhlambe ngogxile styleni sikabani. Sikuhluleke bese uba expose bese uyasala endleleni ngoba usiwena phela. Nokwenza uzofuna ukwenza izinto awufuna ucela idlozi lakho noma lento ekuwena mangabe ikhona ukuthi ayikhanyisele wenze lokhu obizwele khona. Uyangithi ngithini kwena mina ngumuntu engibuye ngibe kulo mhlaba lo ngempela ngihamba nezingilozi ngempela epowerful kakhulu. Lokho ngisho ngoba ngiyazazi ukuthi ngidlulephi kuze ngibe la. So abantu la angazange bebone khona mangidlula. So ngamanye amagama ngiqonda ukusho ukuthi njengoba sengikhona kuzoshintsha vele ngizoyidedela ngoGoody album. Ngiyofisa ukuthi uma ngabe kuke kwakhona into engahambisana nento engiyikhulumayo umhlaba uvele ungivale straight noma ngife la emhlabeni. Ngifuna futhi ukhulume nabalandeli bomculo kaMaskandi sesiphetha nemfowethu ukhulume nabahleli bemicimbi ngqongqoze ukuthi hayi madoda sengifikile impela konakela ufikile uMancelisa ifeel inkabe solundi ngizoshaya ingoma kuphela. Ngizoqala kubabungizwe umchunu laphana. Ngoba ngicabanga ukuthi uMaskandi into yokulapha abantu into enhle futhi lento eququnyezelwa njengoba khona amabhinca. So njengoba ngifikile bafowethu ngiyazicelela bafowethu ngokukhulu ukuzithoba ngizoqala nje kubabungizwe umchunu ngokukhulu ukuyithoba nangenhlanhla kukhona naseyibongweni zami lapha le nkulumo ikhona umngani mangilempo inhliziyo ziyogogo. So ngicela ungizwe la khona ngicela ukuthi asinikeze nathi na umthimba umile esangweni manje akasinikeze izibuko ngempela ngoba amahlabathi asefikile njengomuntu ke ngithe mangilandela ngathola ukuthi uyena umuntu othatheka njengomuntu owengamele uMaskandi. So ngicela ukuthi sesinqonqoze kwaze kwabhlungu ithupha. Yeba sithi isikhathi ngifikile sifishane kakhulu mhlawumbe besajumekile kodwa njengamanje sekukhona uMancelisa Intandane wasemahlabathini. Akakasibuke lesi silima lesi ukuthi siza nani kahle kahle. Kulento ayengamele yona akakanikeze ithuba akezobukisisa kahle ukuthi kwenzakalani. Bese ngiphinde ngibuya kwabantu abahlela imicimbi ngokukhulu ukuzithoba nangenhlonipho. Bafowethu ngize mina ngokuzocontributor esizweni ezintweni ezithintana namasiko ngoba uMaskandi uncikene kakhulu namasiko. Ngicela bafowethu ukuthi nami ngizobambisana nesizwe ngivumeleke ukuthi ngibambisane nesizwe ekusakheni isizwe ngemlayezo ehlukene nangemkenenezo kodwa ngigxile kakhulu kuMaskandi lokho engakusho ngenhliziyo nje emhlophe bafowethu nanokuthi ngicela ukuthi kakhulukazi bafowethu ningenze nginganaki lezi zinto ezinakwa kakhulu abantu ngoba mina ngaka-understand lutho. Mina njengoba ngicula nje ngicela nje ukwesekeka abahleli bemicimbi ngicela ukuthi bangangidawuthi banginikeze ithuba nanokuthi ke izwe liyangidinga kodwa manje lingidinga kabi ngoba abanayo indlela yokucommunicate nabantu abasemandleni kulezi zinto zokuthi ama-artist athola ithuba. Ngicela ukuthi njengamanje ngikhulumele laba bantu laba abafuna ukungibona ngoba abantu basafuna ukungibona ngiyabona izinto abayikhulumayo ukuthi kahle kahle mangathiwa ngikhona emcimbini ayi impela ngibona ngathi umhlaba uyophelela ngendlela ongakhona. Hayi sibonge kakhulu mfowethu ithuba sibe nalo nawe sibonga inhlonipho yakho nje nokuzehlisa kwakho mfowethu. Siyathemba ukuthi into zakho izohamba kahle ikhanye bekweseke eNingizimu Afrika mfowethu. Bakulandela kanjani ku TikTok, ku WhatsApp, kuphi kuphi?
Ake siqalelana ke bhuti silungiselana ke sesiphetha nje engabe sibe ngaseqaleni. Kunombhalo lapha ethawuleni lami laphana othi suka dixa. Ngiyazi ukuthi emntwini ojahile ngoba ukujaha kubuye kuthiwa ispeed ijubane liyabulalisa. Emntwini ojahile ugcine sethatha izinto ngalendlela yepolitiki. Mangithi suka dixa. Ngizama umlayezo lo laphana. Ngabhala incwadi ngaleli gama. Ungabe uyijonge kakhulukazi emajongweni mhlambe elinodlame noma elinenhliziyo embi umona unomona noma mhlambe noma usukelekile awuxoli kalula. Kimi ngithatha njengobdixa umbhemu ugcina izinto engcolile. Uyangithi ngithini? Ubdixa yilobo mhlambe umuntu wesifazane umhlalisa kabuhlungu mhlambe uthatha ama advantage athile mhlambe uyamazela izimi background yakhe mhlambe uyabona ukuthi vele impilo yakhe uyibuka ngazi ukuthi usedependele kuwena vele. Ukungcola nje mawumbhema ube umuntu oxolelekile kuze ke kuvuleka into zakho ngoba abantu abaningi abafowethu abaningi ikakhulukazi laba esibuya nabemakhaya ngisho la igula abasebenzi awuvaliwe yazi uyivulela wena izinto ngokuthi ube neutral ume standby ulindele into ezoqhamuka ume nje ungathathi iside uyicele ukufana nokuyicelela lokho uma njengomuntu nasenhlizweni yakho uphile njengomuntu ngoba makudala umuntu kunezinto eziningi engaphakathi. You understand? Umuntu uyimvelo, ihlahla lezinamatshe nemfula nemhosha nje isibhakabhaka nezinkanyezi. Izinto eziconnecta nomuntu. Kodwa ama language akhulunywa laphana ahlukahlukene kunama department athile. Kunama office amaningi ongawaboni ngenxa ukuthi wena usuthathe ubuntu wabeka eceleni waphila wahenye into ngesiyona. Yikho into zakho ithathela muva, ithathela kude. Ngilaphana ke ndabeni yegama ukuthi ngilandela into engize ngayo emhlabeni ukuthi angizokhuza ukuhlukumeza kwabantu besifazana. Ngikhuze inhlambe insizweni. Angisho ukuthi mhlambe kwesikhathi mhlambe iyasiza noma kanjani kodwa mina ngizama ukuveza mina ngendlela yami. Ngikhuze ulimi kakhulukazi lolu ngazi ukuthi lusuke luzocindezela kwelinye iside. Nabantu nje ke sazane ngokwegaba. Uyazi ukuthi singalingana ngomnyaka uthola ukuthi isigaba kunesigaba kodwa ekufanele ukuthi kukwazi ukuhlukaniseka uyabona kade ngikhuluma ngabaculi mina abaphezulu angisho ukuthi ngoba nakho mina ngenza lezi zinto engizenzayo sekufanele ukuthi umsebenzi wami ngubuke bese ngibheka labantu labantu bayohlala bayileya nto kuyoze kuyovalwa ngibuye emahlabathini mina mangaqala ngikhipha amagama ayizinhlamba noma izinkulumo ngiyishintshe zibe ngamanga ngenxa ukuthi ngihloso ukuthi sengiphumile endleleni. Kumele mangibona nje ukhuzana eyicaca ukuthi ngibona omnye umuntu omkhulu kakhulu noma ngithiwa sengineminyaka emngakanani emculweni mangibona umthandeni egcoka amelisha mina ngimbuka ngeso lengoma ngeso le talent ukuthi uphila impilo enjani ukuthi wenzani akudokwe ligalele mina. You understand? Mina ngoba umculi mina ngimbuka ngaleli sengiso ngimbuka ngalo ngela kuthenini ke igama leli dixa likhuluma lokho ngabe uyantshontsha ubdixa lobo ngoba into yenze kufihlakele nowazi ukuthi mangathiwa mana laphana uphatha imic ukhulume ngawo ngeke ukhulume ngayo ngithi sikhuluma ngenzondo umona yebo umuntu iba nawo umona kancane kodwa ungagcina usunalo umona ongagcina ubulalisa abanye abantu ungahlohli izimpi wena ube umcindezela umphusho wezinto ezibhedayo ukuthi uthothi la ku TikTok uyangithuka uhlohla ukuthi ngithukelana egcineni uzotholana le ngilozi yami enginayo ngoba nawe eyakhe ingilozi iyakukhankasela mhlambe ifuna ukuthi ikunikeze isikhiye sempilo yakho lesikhiyo naso ngoba wonke umuntu unesikhiye empilweni kodwa manje inkinga sibhizi sivula iminyango errong ngenxa yokuthini sisebenzisa ulwazi kanti ulwazi liphethwe laba abantu abafihlakela esihamba nabo so ngiqonda ukuveza kuloo ndawo ke usungaqhubeka kubuyise kabusha lwambuzo wakho mfowami ngoba bengisalungisa olunye udaba. Ngifisa mfowethu umuntu ofuna ukuxhumana nawe ofuna ukukuthola ku TikTok ofuna ukukuthola ku Facebook ulandelwa kanjani? Okay. Ethu sibheke lento ukuthi umuntu ofuna ukukuthola ku TikTok ofuna ukukuthola ku Facebook utholakala kanjani? Ku TikTok asiqale laphana ngoba ngikade ngikhuluma ngegama lika Suka Dixa nani. Ku Facebook ipage la khona. Ngisho nje uFacebook wami nguMancesi Ntandane bese kuba nepage lo Facebook ipage lami nje usesha uthi Suka Dixa bese kuyavela ke. Ilona page lelo ke abantu abakwazi ukungifollowa kulona bese ku TikTok nguMancesi Ntandane Buthelezi uyangithola. Izona ndawo engicosha kala kuzona and then ke ku WhatsApp ke inamba yami ke isabalele yonke indawo ngengisasho okuningi. Sibonga kakhulu ngakithi. Siyathemba ukuthi bazokulandela kakhulu abantu bekusupport. Sicela ni follow lensizwe lapha ku TikTok nicofe nje follow. Uthi kunjalo ngokuthi zo 14 ingoma kuyanyiwa nithola yonke into lapha. Yonke into ikhona bafowethu. Umntana abhe othando ake nigqoze ngazi lezi inkomba qozana lapha ku TikTok nenza. Sonke phela baphela. Siyabonga kakhulu. No.